Ayi, siyazizwa indaba wey'ngane zakwethu, siyazizwa indaba. Kunento-ke ebuhlungu engike ngayibona la kababa u-Ali Mgube nomfowethu Ntencane bekhala ngomasipala waseMvuthi ukuthi ubabhekelela phansi uma benza imicimbi, awubaxhasi, uyabathembisa ekugcineni ungabaxhasanga. Of which vese umsebenzi wabo omasipala ukuthi usize la kumele usize khona. Into efike ibe buhlungu-ke ila yes, ukuqala kwabo endimeni yomculo bayiqalele bona bebodwa, baliphakamisa igama langakubo, bawuphakamisa umasipala wangakubo, kwazi ukuthi kunabaculi abaso abaphuma endaweni eso. So okwamasipala nje sekuwukuthi manje abaxhase la kumele abaxhase khona, abaphushe la abaphusha khona since sebeyiphakamisile indawo, uyabo. Le nto besibuya ithi-ke la ibuya khona, remember umasipala abaphethwe uhulumeni. Njengoba bephethwe uhulumeni nje kunama-political party, kuyazi ukuthi umasipala wahlabisa njengoba ngivuma wahlabisa njengoba uphethwe inkatha eBig 5. OwaseMvuthi angimazi uphethwe yini. Kwezinye iy'ndawo kanjalo i-ANC, i-DA kwamanye umasipala, uyabona kanjalo. I'm sure niyi-understand engisho. Indaba besibala obvious omasipala nje into kahulumeni. Indaba besibala kuthiwe uma ngabe kukhona indaba ye-March and March, kwathiwa ama-artist nathula kukhona indaba ye-March and March. Kwenze njani? Kwalokhu kukhuluma usigwebo sentambo yedwa. Usigwebo ubengaqashwa komasipala. Ubengaqashwa nje komasipala, akaqashwa komasipala, ngisho ngakubo umasipala umqashi. Akaqashwa komasipala, kwathiwa nathula nje. Kwenze njani? Nathula du. Umuntu osekwaphuma futhi osekuMarch and March ubende. Ugqizile. Laba abanye cha bayithulele du. Amsho manje seniyakubona-ke lento enithi nizama ukuyivikela ingozi kangakanani kunini. Kahle nivikela into engenamsebenzi, nivikela into engeke zenisize ngalutho. Uma ngabe izinto zakho kumele zenzeke ziyokwenzeka, it's either umasipala ukhona noma awukho, it's either uhulumeni ukhona noma akekho. Ngoba phela kuthiwa amaciko influencers, obviously nina ngamaciko ngama-influencers futhi kubantu izwi nje manikhulumile kubantu bayibona ukuthi cha le nqola ngempela iyahamba. Nathula ngathi anikho, bengathi nidutshuliwe. Bangabe-ke umasipala waseMvuthi usunibhayizisile, usunenzela udoti le nto nenzele yona. Sekumele thina siwumphakathi senze njani manje? Sizwelane nani? Nihluleka nini ukuzwelana nathi emazingeni aphansi? Angathi nibheke ukuthi nani nayo indlela yokusebenza, niyaqashwa kumagigi, umsebenzi niyawuthola. Ngibona uthola umsebenzi, abafowethu laba abangasebenzi, ababhizi lokhu bemasha behle benyuke emgwaqweni ba-right ngoba bona abasebenzi. Into ayingabimbi uma ngabe siza ngakuwe, uma iya komunye umuntu cha ilungile i-right. Ningashayi flip-flop bese kuba buhlungu uma bese kubhekene nani. Yabona manje omunye usezobona sengathi mhlawumbe sesikhuluma into embi or sesibukisangane kubantu. Kanti yini uyabona nje kube nani bemdibi munye nathi lesikhathi silwa abantu belele March and March benzothola i-full support. Full support benzothi manikhipha izinto umphakathi bese uthi mbo. Ngoba uthe umphakathi ulambile uthi sifuna amathuba omsebenzi uthathani bangaphandle, nathula nina. Sekumele umphakathi wenze njani manje umasipala masonibhayizisile nina? Unyakaza. Ungcono ku-DJ DJ wangakithi lo Mthozi Swakhathi, DJ Tiri. Waphumela obala nje wayivezela ukuthi yena kahle abantu abaseka abantu bangaphandle. Wakubeka nje kwasobala nosomizi ukuthi cha bona laba abaseka bona bayisekelani bangaphandle. Yabona la masibazonda into ekhona. Manje uyabona nina nifuna kube yini enizosidinga. Hayi kube yithi sonidinga, thina masenidinga no. Njengamanje nidinga abantu, njengamanje nidinga support. Siyabonga ukuthi kunaso session wamatekisi ongenelelile wanisiza. Niyawubona aso session awuphethwe umasipala. Uyimele awuphethwe uhulumeni. Lo hulumeni ongafuni ngamateksi. Lo hulumeni ufuna ukuthi imboni yamateksi ingawa iphele ngayo. Duze zofaka amabhasi akhe neyitimela. Niyabona njengamanje obani abantu sizeni imboni yamatekisi okuyinto enhle leyo. Hayi uhulumeni cha, laba bayingena indaba nomasipala. Bayingena indaba yini? Bafuna ukunisebenzisa kuphela. Yabona lento enziwa umasipala kini njengamanje
ile niyenza kithi ukuthi nina nifuna sengathi ningasebenzisa uma bekunemicimbi nje sisesona esekathi nemicimbini yenu mangabe thina sinidinga cha aningene yithi nomasipala wenza leyo nto ke mabe nudinga awuyingeni indaba yini uzothi wona uma usunidinga sekufanele nina uvotele bese uqala uyanyakaza neyibona lento ibhlungu mayisiza ngakini asijabula kukho mnandi but ibukeni inxa zonke phela umasipala mawusunidinga uzobushaya door to door usufuna nivotele lo phethwa ngathi umphethwe inkathi umasipala nomphethwe yini bazobe sebeshaya door to door sebethi bavoteleni manje badinga benze njani bona bahambela kude njengelanga lasebusika abantu balekela into yenzeka nakithi ke mangabe thina senidinga niyaqhela kuthina uma senenza ama-event niyayidinga support kithi abantu bebenidinga njengamanje bethi ma-artist thula ekhulumani nathula nje konakala ni-happy ngalento eyenzakala nayithulela ibuhlungu lento kuyofuna nibheke nxa zonke-ke uma ngabe ngikwazi ukuthi ngusebenzise mina ngudingi nawe phela angikuthi ngithole uma ngabe usungidinga uma ngabe wena ukwazi ukungisiza nami izandla ziyagezana nami bengithi angibeke nje lapho ngizwile impela abafowethu bekhala abaningi bekhalisana nani ngabuka ukuthi abayibhekanga nxa zonke yes ba-right akukho mnani nami bafowethu ngikhala nani kodwa phela uma sinidinga nathi asinithole lowo umasipala njengoba kuzovota uzonidinga and uzonithola nina manje udinga niyawuthola niwuthola bengibeka nje nami ngumacekeceke siyabona